Sanibonani njani niyaphila? Themba niyaphila. Cha, nami njengendoda enye khona kwamanye amadoda. Nami ake ngiphawule ngodaba lukaThamara. Ake ngiphawule ngizoqondisa kakhulu kulaba abahlasela uThamara. Ngoba angiqondi ukuthi bamhlasela ngaliphi ngoba mangithi ngiyalalela uThamara ukhuluma amaqiniso awazona mangabe ubani. Lawa futhi laba abamlisayo uThamara nabo abakhuliswa ngawo ngabazali bawo lawo maqiniso lawo. Kodwa manje mase seshow uThamara kuba ngathi abasawazi lawo maqiniso. Ngoba kuneshow ukuthi akekho umzali ofuna ingane yakhe ikhule iyomdlwembe nje. Yabona? Akekho umzali okhula ingane yakhe kanjalo ukuthi ayenze lezi zinto lezi ezikhuza uThamara. Okay, kuyenzeka ingane igcine iphambuke yenze izinto ezingalungile. Okay. Kodwa akusho lokho esukwenza ku right. Ngicela nawo deep down sukuyazi yenza into e-wrong. Manje kungani uThamara mezama ukulungisa ukuthi leyo nto leyo i-wrong abakhumbule abantu ayikho yinhle ngoba kunengane ezikhulayo zibuke osisi abagqoka kahle abafaka inzipho abanenwele ezinhle ifisi nabo kwenza ukufana nabo labo sisi labo. Bese kuba ukuthi manje mawuthi uyabheka lengane iyalandelela usina wenza ngani ithi iyathola ingane awuphiswa ukuqoma la aqomela. Manje ingane lokho ngokuthi usisi kumenza abe muhle ifisa ukufana naye izongena nayo kulomkhakha loyo. Manje makukhona umuntu olwisana nento enjengaleyo why bemgxeka ngoba lengane izama ukulungisa isizwe. Yabona uma umuntu wesifazane ukhuliswe nawe umzali ekuyala waphuma esandleni wenza into e-wrong. Manje ingane yakho wena uyikhulisa uthini? Mawuphikisa uThamara uyikhulisa uthini ingane yakhe entombazana? Ngoba ngicela into eshow uThamara ezinye lezi nawo oshoyo einganeni zakho. Ngoba nakho ukushow uThamara ukubhekise kuwe wena umuntu wesifazane ugxeka uThamara usubona ku wrong. Asibe neqiniso bafethu. Yabona samadoda sikhathele manje lento enzenzayo kithi. Ngoba thina vele asibhekeleli akekho umuntu osibhekelelayo. Kahle sicindezelekile kahle. So mawukhona umuntu osikhulumelayo okhuluma iqiniso hayi sizomsiza impela. Ngiyathanda nithandi sizomsiza. Sofaka izivivaneni. Cha nami ngizofaka izivivaneni impela lokho ngiyakusho ngizofaka izivivaneni. Angicabanga ukuthi nomuntu engiphisana naye ngoba sizele sinamantombazane sakhuza ngendlela e-right ukuthi engaba nenkinga mangisupporta umuntu okhuluma iqiniso elizosiza nezingane zami. Mina ngizofaka izivivaneni. Akusimali enkulu u10 noma u20 noma u100 noma 500. Le ngizokhona ukuyifaka ngizoyifaka izokwenza umehluko. Hawu singaphela phela. Uma singadlala nje abantu abafuna ukuthi lokuhlala sicindezelekile. Mawukho umuntu ozama ukuqeda leyo nto leyo ufuna futhi naye acindezelwe yibo. Ngeke sithuleke kulokho ke. Hayi ngeke sithule cha nami ngisho njalo bafethu. Ngiyabonga nje phela kusisi uThamara ngathi le video ingafika kuye ngithi cha uyasikhuthaza amadoda ukuthi sekhona abantu abasicabangelayo. Futhi le khulumayo ziyafika nasey'nganeni zethu ngoba sezinamafoni iy'ngane manje. Ngathi ziyakuzwa oku-right ekufanele impilo efanele ziyiphile ukuthi yiphi kahle. Hayi le mpilo eduswa lezi ingane ezinye lezi ezisanganayo lezi ehamba zisangana la ku Facebook la. Hambe nquni lana zenza yonke lemikhuba le. Yabona zisifundisela ingane zethu kambi lezo ngane njalo lezo. Mawukhona umuntu oqeda into enjengalezo mina ngithi number 1. Ngibonga ithuba.